Asifika ngasigalelekile kulolu hlelo lwethu olubizwa ngokuthi Sigalelekile. Lana sinethulela imicimbi ehlabahlosile emphakathini engahlelele futhi eba isigubhukane kodwa ngokwenkolo nangokwesintu. Lolu hlelo ke silithola ku Bonani streaming. Baba, Nkosi yamakhosi, Nkosi yezulu nomhlaba, silapha Nkosi yamakhosi Nyazibezulu Esandazezwe. Naba Nkosi abantwana bakho sebebuthene kulo mcimbi Nkosi sozoqala okumukela Nkosi Mshumayeli emukela Ibandla Nebandla lemukela. Sicela wena Nkosi yamakhosi wena wawukhona imando nomlo sakhona wonke amandla angawakho sicela Nkosi umoya wakho ube khona Nkosi phakathi kwethu ungene Nkosi enhlizweni zethu sonke sibe munye sibe ibumba likaSamete sibheke wena kuphela Nyazibezulu simoyizele njengoba Nkosi usithanda nathi Nkosi yamakhosi sithela umoya wokuthandana sibe munye ukuthi Nkosi abagcotshwa ababekwe phambi kwethu lapha ezweni laseGauteng sicela Nkosi abantu baseGauteng bababheke babathande noma nade nomoya ongabathandi sicela manje ukususe konke lelo cashazela iminyama ufake Nkosi elimhlophe ngoba wena Nkosi wamdala wadala inhliziyo nemoya yabantu sicela konke lokho kuboshwe ngebandla elilodwa lenkosi enkulu uShembe sesiyawuvula ke manje ukusebenze sicela Nkosi wena uvula uNyazibezulu uqaleni kuzobe sekuphetheni kube nokuthula nokubombisana Amukela kaziphe Mshumayeli phakathi komhlale nembeleko simmeme sonke Nkosi sibe munye naye sicela kwenze lonke isandla senkosi enkulu uShembe uNyazibezulu manje sibe phakathi amen. Bantwana benkosi Mshumayeli Umkhabela enqabeni temple eThekwini amen. Ngesukuma ke nokubingelela obaba befundisi benkosi obaba bavangeli bakaThixo uNyazibezulu obaba baShumayeli oza kwabo bakasingaye omama bakhokheli ibandla lonke laseGauteng namaphethelo amen. Nkosi inyanga yezulu ibiza umfundisi umngomezulu mfundisi iliphi tempeli la yakhomba nje kanti khombe ndoda khombe ngathi khombe emzinyathi iliphi tempeli la ekade limukela umkhokheli nomshumayeli wathi umfundisi umngomezulu baba ngisazobuza umfundisi uMabaso ngoba ngike ngezwa ethuke waya endwedwe lapho bekumenkwelwa khona umkhokheli nomshumayeli yabuza inkosi yathi uphi umfundisi uMabaso wasemaphephetheni waye uthisha omkhulu esikoleni ezikhulu waye ngekho Nkosi yayimbuza phakathi nezinsuku umfundisi umngomezulu yathi mayesefikile uze naye kini mayesefika ubaba umfundisi uMabaso sebe inkosini inyanga yezulu benomfundisi umngomezulu iyafika inkosi yabuza ukuthi liphi itempele ekade limukela umkhokheli nomshumayeli
useyachaza ke ubaba umfundisi sibheka isandla inkosi inyanga yezulu ibheka igama lethempeli elikade limukela umshumayeli nomkhokheli ethi inkosi kade kubulewe izinkomo sazi ngiba nangubaba umshumayeli ungiba emcele sazi ngiba esethi inkosi kade kubulewe izinkomo nezimbuzi kwenziwa lo mcimbi wokushadiswa kaMshumayeli eshadiswa nebandla kushadiswa nomkhokheli eshadiswa nebandla kwabulawa inkomo nezimbuzi nansi ke imphefumulo yalezo nkomo nezimbuzi lapha kade ifikile izomangala ngifisa nilalelise kulo ndawana abantu basesandazezwe lezi mbuzi nenkomo zithi baba sibulewe thina egameni lokuba sigcina umcimbi phakathi kaMshumayeli nebandla phakathi kaMkhokheli nebandla ngoba lento iyahlangana umshumayeli njengoba enza lo mcimbi nje kunenkomo aqhamuka nayo nebandla linenkomo kuhlangana phakathi amen ethi inkosi ziyamangala lezilwane zithi kwenziwe ngathi umcimbi kwahlanganiswa abantu kanti phakathi kwalabo bantu khona bangakaze babamukela umshumayeli mhla egcotshwa kodwa uma esemukelwa sebenikelile nabo phindela emva umfundisi wabaqoqa uthi ngiyabacela ukuba beze lapha ngizwele ubaba uhlalo ubaba umvangeli uDlomo ekhuluma ukuthi kusazokhishwa nanemali uma kuzazi ukuthi umshumayeli njengoba namhlanje ngoba inkinga nansi sekubulawe umphefumulo lo mphefumulo osubulewe walezi nkomo nalezi imbuzi kunala uzofika ume khona ulinde wena uma ukhona lapha ethempelini unikela ukuthengwa lezi nkomo nalezi imbuzi kanti umshumayeli awumambelanga awuphili ngaphakathi ngawe ngeke udlule la kuyobe kumkhona lemphefumulo yalezi nkomo zalenyama oyibonayo usungenasono usungcwele phambi kaShembe usungenaso isono sewuhamba usweka ngeke udlule la kuyobe kumkhona lemphefumulo yalezi nkomo yilo lithuba ubaba uhlalo ukhulume ngemali ukhipha imali uthi namhlanje noma ukhulumela kuyo kuzwe wena wedwa uthi namhlanje ngoba lo mshumayeli useze washadiswa naleli bandla ngicela ke ngisale nami sengimvuma amen kukhona abantu abahlala unyazi bengalithandi bahle nje baququbela sebasala sebelivuma noma bengalithandi yibo labo abahluphayo esontweni ukuthi makuthiwa kiwele bona bayile cha bengithi angihlephule nje kulowo ndawo amen khona mhlambe eyokumsiza bantwana benkosi cha angikwazi ukuqhubeka usihlalo usakhulume ngendaba yomndeni uzocela ukubuyisela kuyena ubaba usihlalo ayifinishe le ndaba yomndeni ngoba usihlalo futhi umvangeli futhi uDlomo angiyiqondi kahle lento waphela umcimbi njoba kwakaDlomo nje befuna dedele thina oncubo baba sihlalo amen manje cha hayi kuphelele nje akushodi lutho akujike lutho njengoba esho nje angiyakudedela mfana uzophatha nje uhlelo ngiqhwaqhwade mfana uzohlala kanjani makwa ufuna ngihlale ngibethu ya ngihlale ngibethu kuzothi emva kwalokho bese ngicela
amakhosazana ashap for time being azoyikhumule nanzo ayibekela ayibekele lapha yana azobala kuzonaze kusetshenzwa makukhona izipho ezikhona ayiqoqe makunembuko ayiqoqe ayifake esikhwameni sayo ebeke eceleni ashap noma ufo socela ibandla lalapha ekhaya nalezi zinto engizoyibala akabi isipho sebandla lasesandazezwe kuse izinto zokuqala lezi engizoyibala cela umgcini mafa wethempeli lalapha ekhaya athi ke phansi lezi zinto engizoyibala 1 kufuneka beze nesiqephu sokusonda esindlalwe ithawula elikhulu okwesibili kuzisihlabelelo neBhayibheli phezu kwesiqephu okwesithathu kuze ubhoko Mshumayeli azohamba ethandazela ngalo bonke laba bantu abaphethe lubekwe eceleni kwesiqephu bese singena emzimbeni kube isikhwama sokuphatha iminikelo imphefumulo yalabo bantu balapha ekhaya sesibona isimanga lapha ebuhleni sekuthiwa khanjiswa amagula kaMshumayeli ephethe iminikelo ngoplastic ngoshakers bashumayeli iminikelo ayiphathwa ngoshakers kamwenje umnikelo Mshumayeli usayaphatha singaki isiqikili ngoshakers imphefumulo yabantu ayiphathe ngoshakers iminikelo iphathwa ngesikhwama umgcotshwa asithengelwe ithempeli aligcotshelwe amen bashumayeli awukho amen bashumayeli bese singena emzimbeni kaMshumayeli ibandla lasesandazezwe ngizocela nilungise ishethi elimhlophe lesabatha awugqoki ishethi lingekho ivest ngaphansi ibandla lasesandazezwe lizwe nomnazaretha wesabatha weBushumayeli lizwe nomnazaretha kaVukanathi weBushumayeli ibandla lizwe nomqhele kaMshumayeli lezi zinto mazingekho usikhwama okuyena ophatha imali lapha ekhaya uzofa ukukhokha ngoba imina engizoshinani lalezi zinto hayi yena mangithi umqhele mawungekho imqhele iyabiza manje mangithi akeze no 5,000 kopho kuthi awukhuluma nanabo emathenjwa bakhiphe 5,000 cash ayobeka lapha phambi kwaMshumayeli Kosi nami ungimbo wakho lezi zinto engibalayo libandla lasesandazezwe noma ngakuthiwa nawe nayithengela uMshumayeli nani ngayithengi mhla emukelwa mhla eshada nani noma seshada nani nje siyafuneka bezihlalela phambi kwakho nani ithenga nje njengomshumayeli bandla lasenqabeni alikabangemukeli kodwa zonke lezi zinto engibalayo selangithembela zona mhla seningemukela sengishilo uzakwethu mhla ningemukela lengithembela lezi zinto wezomkhulu yazi lwami ngibambe njoba ngimngenyawo semthembeni wesandla ngipha alini yazwami ngesandla imali iphekula
nabashumayeli abakhokheli abavangeli nababona nabo umvangeli umavusi nabakhokheli ngaphesheya nabashumayeli nabo emthiyane bamukelekile nabo kulo mcimbi. Amen. Mabanye sebephika lolu nyazi mina ngizwe mabanye sebephika lolu nyazi ngizwe sokumapambana ngikusumayo Abatukuze mama semtondweni uziwa nendiyesi Mshumayeli manje esingayazi bese ngayilo unyazi unyazi kuphela. Mshumayeli esefikile sehlalisiwe phansi uzocelwa ozokhulumela abashumayeli umzuzu emili naye kube nezwe azodlulisa banginike ubaba Mshumayeli umbatha. Baba Mshumayeli umbatha akhulumele obaba abashumayeli. Mawube uhlupha ngabangcwele bantu bakaNkulunkulu ngisukuma nokubonga ngibonga ibandla lala ekhaya lokho elikwenzile noMshumayeli wala ekhaya Umkhabela namhlanje umukela ibandla naye lamukela ngisuba nokubonga kube uNkulunkulu maNazaretha ala ekhaya lonke kwenzekile la ekhaya esibusise kakhulu. Mkhokheli mamncwanga ngalahleki. Mkhokheli mamncwanga ngalahleki. Uyazi noma bekhuluma la ekhaya bathi lokho kwenzeka la ekhaya akujwayelekile. Abaningi azange beze bekwenze. Abaningi kunzima nokuthi bekwenze. Futhi nje ngicela ukusho lokho uthi la ekhaya kuyaqala kulo mzozo esandazezwe kwenzeka lokho. Alubekuwe udu. Dumulwa
udumo lwakho Mkokheli mamncwa ozokhulumela abakhokheli. Abelunga ubaba umvangeli uMabaso basiqale phansi siyakhuphuka siyaphezulu. Abelunga ubaba umvangeli uMabaso ozokhulumela obaba abavangeli. Siqale phansi siyakhuphuka. Asiqalanga phezulu sabheka ezantsi. Siqala phansi siyakhuphuka. Mamkhokheli. Majili Owe namayesani Na uya chabula umoya wami abayingcwele bingelela abafundisi benkosi bingelela abagcotshwa bonke abashumayeli abakhokheli nebandla lonke likaMezwezwe nomhlaba amen. Yazi into mazizinhle zifisa usize ugcina ungasazi ukuthi uthini uthi uyahlabelela uzuzu sobhimba ujabula abangcwele singabakhokheli. Ngiyabonga abakhokheli bekhona ethempeleni basesandazezwe bezojabula kunye nathi bangcwele bakhokheli. Namhlanje na sizomukela umshumayeli wethu la ekhaya. Siyajabula bangcwele. Ngiyazi ukuthi nani bana kwethu siyajabula. Ngiyazi bengeke kuphume emakhaya nizela mabe ningajabuli silethwe injabulo la ekhaya. Siyamukela umshumayeli wethu lona esamphiwa unyazi lwezulu. Yabona mangathi abashumayeli bonke abafana nomshumayeli Umkhabela. Hayi abinto ihamba kahle. Mshumayeli uneqiniso, uthanda iqiniso. Ngalo ngathi ngelanga ngisebhobheni ebuhleli kwisikhumbuzo ngathi uNkulunkulu empilweni yomuntu ufuna into ey'ntathu. Ngathi uShembe ufuna iqiniso kumuntu, wathi ufuna uthando kumuntu, wathi ufuna inhlonipho. Into efuna uShembe le nto ezoyile umshumayeli wethu la. Ngiyabona la ekhaya Esandazezwe zonke izinsuku ekhokheli sidla ukudla okufresh la ekhaya. Umshumayeli sonke isikhathi uhlala esebuhleni osilandela umoya okufresh ophuma ebhodweni nonyazi lwezulu amen. Hayi mshumayeli sakwemukela baba. Siyazi bethu intando la ekhaya. Sihamba phela kwakho ungashola utho. Noma umuntu akakhona kangakanani kodwa uthi nje wathi ulathu unyazi lwezulu lathi kuthiwe lonkosazana umuntu umxolele namangazange ngeze lutho. Okusho kuthiwe lonkosazana lathi ngixolele namangaza into ezoyilo umshumayeli la ekhaya. Ngathi ufika la ekhaya ngibafanga mfayitho zami ngayazi ukuthi ngumuntu noma siyena kodwa ngathi mangena kule temple wathi mami wathi mkhokheli wathi unyazi umuntu onyazi wathi xolela abantu. Okusho umshumayeli lo mhlawumbe ubazange kwazi abasindane emotweni kodwa abawaqala wathi xolela wonke umuntu mkhokheli. Ndithi sinomshumayeli la ekhaya. Siyabonga mshumayeli, siyakwemukela la ekhaya. Akukho kusha ngathi
uzoqala ukwenza kudala ukwenza usiphethe intofo la ekhaya siyabonga Nkosi usemzwini siyabonga mamkhokheli noma usishaya nje konza uxolela ivinzima ungalithanda unyazi ulenzele konke ulithande ngenhliziyo yakho yonke ulenzele konke kodwa inhliziyo yakho ingenawo umusa ingenalo uthando ingenantethelelo konke lokho ufana neze leze item number 7 baba umfundisi ozokhulumela abefundisi baba Angibonge bangcwele egameni lonyaka sanibona okokuqala angibongele Mshumayeli lo owemukelwa ibandla naye emukela ibandla angibonge Mshumayeli ngoba abashumayeli abaningi noma abavangeli abaningi nabakhokheli abakafiki lapha kuyiwa khona ngoba ibandla bangabe limukela bonga-ke ngoba Mshumayeli ngiyamazi engakabi ngaka eThekwini lapha sasinayo khona waze wanyuka weza kuleliswe sondelani
bonke abashumayeli ade bekhona ngaphambili bonke abagcotshwa kade bengemukelwa ngesikhathi selanga kule nkosi kodwa uqala enyangeni yezulu inkinga ezoba khona umshumayeli uma ke kwakukhona umshumayeli owayekhona kuleli bandla wabe seyahlubuka ithi inkosi uma wayibhashadisile umuntu kuleli bandla umoya wakhe kawuphumi ebandleni uthi noma esehamba emhlabeni kuye umoya wakhe uzofuna abanye ukuba bavukuze ibandla wake wahlubuka omunye umshumayeli kwahamba kwaba nesididide ebandleni uma kuyiwe enyangeni yezulu yathi khiphani 50 cent nikhipha umoya walo mshumayeli owahlubuka ebandleni kuthe umshumayeli uma wahamba emhlabeni ithi inkosi lo mshumayeli mase ukhetha omunye lo mshumayeli kufuneka suswe lowo ohleli noma sowahamba ngoba kuzoba indawo uzothi mshumayeli yini indaba undlala isiqephu phezukwami na ususa ngembuzo umshumayeli owahamba emhlabeni kuze kubekwe omunye ususa ngembuzi bakhokheli umkhokheli owayekhona wahamba emhlabeni bese kubekwa wena awuzukuhlala nawe isikhathi eside sahamba nawe entimeleni eThekwini ungabe ngakuhlalela lapha ngibekho kwabele insimbi kodwa uNkulunkulu wakukhetha ngiyabongela ke kulesi khundla osesitholile ibasitebiso sabo bonke labantu abakhona lapha banyathele kuwe ngoba mabe nyathele kuwe uzofika lapha kuyiwa khona umkhulu kanani umfundisi wakithi umkhwanazi mina ngangene endaweni yakhe ngaba ngumshumayeli waye enkosini inyanga edlule wathi inkosi angisahlukanisa irandi no-10 cent cela nkosi ukuba inkosi ngiphume umshumayeli alizange ibandla limemukele uze wangumvangeli kodwa usebuyile manje wathi lapha kuyiwa khona angifikile ezulwini ngihleli ukuthi ma kuthiwa kufuneka ababhange uhambe umvangeli umthetho wakithi ephumlane uhambe umvangeli uthi ma kuthiwa kufuneka abavangeli bafike bathi wena awumukelanga ibandla awudingeki phakathi kwethu ngithi ngibuya ngapha kubashumayeli bathi waqala waba umshumayeli awuzange ulemukele ibandla awudingeki phakathi kwethu Stepiso sawuqala maningi amasi inkosi wabusiza sibonge baba umfundisi wenkosi amazwi akha onke umuntu awusondele umndeni balelele Colors Group abantu abahle hey wabona
Yabona babuza inyanga zabasemanga abuza umkhokhe uphela nambongo bese. Uyabasa lapha. Uxova amakhwini lapha. Uwabese exova igwele lembedini. Naku umbhedo amen. Mawulabeza abana sa. Angisabe izulu manje. Umoya. Sibize umoya. Uthole uNkulunkulu Thixo. Isikhathi sikhulu. Bonani. Phambi kobaba befundisa ngangizwe inkosi langa ngo1974 ithi abefundisi uma unyakazi sabona unyakazi isihlalo sayo phambi kwabavangeli bakaNkulunkulu unyazi bezulu phambi kwabashumayeli zakwethu esigijima nabo emsebenzini kaNkulunkulu phambi kwabakhokheli esibambisene nabo emathempelini phambi kobaba abadala ngeminyaka esibahloniphayo ngoba bengangobaba bethu phambi komama bethu abalingana nomama abazizalayo esibahloniphayo nabancane ke basevangelini lonyazi Hlatsuthi namakhosazana ngimncane kakhulu umfowethu ukhulumile la enikeza umvangeli ubaba wakhe uyena wangenza ngiba mphuma angimpunga mina kahle khona nje ubhuti wami ka1942 ikhane iqala kuba bomve Ntshebe ubaba walensizwe kade ikhuluma la
wathi mayetshela omama kuhlatshwa imbuzi wathi sengizoba semsamo empepheni kwathi kuphela iviki ngabe sengiyimpunga ngimpunga kanti ungishiya ngonyaka uguqe Mshumayeli ekhaya Umshumayeli ekhaya ungihlula ngonyaka kodwa ngibona ekhaya uncwaba abantu ke bangabona ikhanda bese bethi hayi ngimdala ubaba umfundisi umlungana ngangisanda ukuganwa ngimfundela iBhayibheli esitimeleni kodwa manje sengimficila ngazi ukuthi ubani okhulayo umfundisi noma yimi ngicela ukuphakamisa kakhulu bafundisi baba umfundisi umkhwanazo siphethe eGoli baba umvangeli uDlongobela umvangeli uMabasa basiphethe la eGoli evangelini kuba abafundisi abasuka ebuhleni bethunyelwe ubaba ngiswele imlomo eyizinkulungwane ngibonge lo msebenzi ongaka wenziwe namathempeli aseGoli namaphethelo kithi noma kimi uma amathempeli eGoli ekwazi ukuhlangana kukhona khona ithemba elibuyayo ngoba sekukabili noma kathathu ngaze ngatshela ngisho ugogo masibiye ethemba lethu wathi ubaba kajabule manixabane eGoli kwakusho ugogo masibiye wangaphakathi siyacela ke bobaba umsebenzi nisiphathele kahle nisibikele nakubaba ukuthi umsebenzi ube muhle ngiyumntwana wala ekhaya Esandazezwe ngicela kwamncane kakhulu kube ibandla elikhulu mina ngihlale ngiyingane ethunywayo futhi ngihloniphe ngilalele noma ingane mayikhuluma ngo1992 June 28 inkosi inyanga izulu ngicotshela ukuphathi ngihanjiswa umfundisi uMkhabela ithi mfundisi thatha lo mfana uyise kumadlala ngifuna amfundise umthetho ukuthula lokho ngikuthulayo ngakufundisa umfundisi umadlala angimphenduli ke mina umuntu mayikhuluma into elimaza umphefumulo womunye umuntu ngiyengithula khulume siqhubeke nokunye ngimfaka inkulumo ngingangeni kuyo ithi ke inyanga izulu ngimgcoba ngabomi lo mfana ngoba mncane ngifuna gijima phambi kwabantu abadala kodwa bese lalela utshani nezihlahla uma eziyutshani ukuthi khasha abuye azobuza kubantu abadala ukuthi kusahamba kahle yini ngisho ukuthi ke la ekhaya ngiyengicele njalo ngamasabatha ukuthi obaba bala ekhaya inhlonipho iyona ezosifikisa kubo kaShembe nomama inhlonipho nothando izwi lika Shembe lilodwa yilona lesondeza kuNkulunkulu lo esimkhonzayo owunyazi ngamafishane bobaba bami abangizalayo ngiyangizala nonke ngiyangizala kusuka befundisa abavangeli abashumayeli okukhokheli omama indlu yamandla bayangizala bonke laba bantu amen ngicela kube uNkulunkulu ke nabefundisi abathunywe ubaba nabala eGoli abazokhipha isibusiso ithi insizwa kabuthelezi nansi ngiyibuka sengihlala phansi phakamisa ukubonga okukhulu ithi kwaxabana insizwe ezimbili zase yishayana yayisibaleke enye yayisicosha amatshe yayisithi le icosha amatshe yabaleka yadlula ekhaya ngena kwamakhelwane yafika kwamakhelwane kunikwa amashidi amhlophe yayisifika icasha ngamashidi leza namatshe yayisithi kube ngumficile bengizomenza kanje yajikijela ishidi washayeka kanti ucashe ngeshidi nje limhlophe ngichaza ukuthi ke ngiyaxolisa ke ngithe ngakhuluma bathinteka bengamaNazaretha kanti bacashe ngemNazaretha ngiyabonga kakhulu Kozi Anumapi
awu mabandla onke seHautini siyazibongela kini bangcwele nonke asazi ukuthi singabonga ngani ingubo ekusekuthe nasipha zona naphambili bangcwele sesiyovikela amakhaza ngazo. Amen. Siswele imlomo esingabonga ngayo kini nonke mabandla seHautini. Unyazi lunandisele bangcwele nonke lapha enithathe khona. Mshumayeli igama lami nguthabisile ngaphula ngisuke Msinga ngisonda lapha Esandazezwe namhlanje bekumcimbi omkhulu okwamukela uMshumayeli Umkhabela noMkhabela amukela Ibandla laSandazezwe sibonga kunyazi lezulu umcimbi uhambe kahle kakhulu cela sikhulisele uMshumayeli wethu ya